Ake nidalele kusakhona umadoli. Noma ungakhipha umsangano kodwa ngizophendula. Khombisa skit fanami babala. Okay. Ngabe sengikhiphile mixtape emnandi enoshukela manje sebengaxa spin kick emoyeni ngakhubeka lesilimo singidisa ngombhedo yazi ngivele ngavukuzeka cause ngizomdisa kukhala abanye that means uzogqunyelwa ma shows ufika nophaqa awunamatoko ufuna manje sizodvula ngebhola sizodlala manje uthi qalini yaqhelaza boy it's a boy boy qalini yaqhelaza boy Ngiyale uNkulunkulu ezolweni. Ngempela boy. Awumbuzi ukuthi intombi yami iyangithanda boy. Ukuthi intombi yakhe izozizwe ifeba kakhulu. Ngempela boy. Oh, intombi yami boy. Oh, it's shit stuff boy. This is boy. Boy. Yeah. Boy, I want a boy. Surprise, boy, surprise, boy. It's me. So you so boy, when I'm a boy, boogie for the boy. Sure, boy. Boy, who mess? I'm to goalkeeper, boy. No, Javin, Bayanda. Good strike. Boy. So, siladla nje sibuka ibhola cabanga upozane mfethu uMessi bamfaka waba ukeeper cabanga shesha mfethu sheshali boy how boy kunjani boy god oh shit let's do this boy Ida, bueno, te panelo ya poso, lo panelo. Boy, ya poso, lo msija. Oh my god. Ai, bună, vă las cara, mă bun, ce video o să pus să faceți